Sesizophetha utholana kanjani nomhlengemali? Oh, okay. Umhlengemali wami utholana kuphi? Nihlangana nje kanjani? Ukuhlangana kwethu ke noMvelase umhlengemali ngathi yena ke njengomuntu obevele khona emculweni bese kunesikhathi elibuka ithalente lami kodwa elibukela kude wangakhuluma lutho kumina kwaze kwafika isikhathi la okwathi uma ngabe ngisemabhida ngalo lelo langa okwakade kwenzeka khona izindile washo ukuthi naye wayekhona wakubona futhi ukuhlukumezeka kwami wayibona izinto ezayikade zenzeka kimi kwanezinto owayifunda kimi ngoba ngaleso sikhathi yonke into ngangizenzela mina wakufanele ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nabahleli ngihambe ngiyorganize lokho nalokho okuwumsebenzi womuntu osuke yimeneja futhi wabuka naye kuhle wabona ukuthi no lo yamfana mangathi uthola umuntu ongakwazi ukuma emva kwakhe engakwazi ukuthi ekwakhe into zakhe ngoba yena owakhe umsebenzi uthuli so washo ukuthi ke nami indlela engambona enza ngayo lapha econtroller indlela kwakade abantu beyiphatha ngayo njalo njalo emcimbini ngaba nalento yokufisa ukusondela kuyena ngaze ngagcina ngithatha inamba zakhe saxhumana kanjalo kwasho ukuthi ke indlela esibuka ngayo izinto icishe ayifani nendlela acabanga ngayo nami kwakukhona okuningi engakade ngicabanga ukuthi akufani amagazethi azwana nomqondo wethu uyahambisana kwaze kwafika ekuthenini isebenzisana yasepheni uzokungcubela umlotshwa ubheke nomlotshwa lo ukusebenza naye ukuzwa kunjani njengamanje okay uMvelase njengamanje ukusebenza kwami naye ngisakubona kuhle kakhulu siyasebenza yebo ke mangabe nisuke nisebenza lezinsukwini akwenzeki ukuthi ngaso sonke isikhathi kuhlale kubi kuyenzeka kube khona ukungaboni ngasolinye kwesinye isikhathi sisodwa nje eyintweni ezithize ukuthi mhlambe mina ngizenzele ngenye indlela yena wayibuka ngenye indlela bese mhlambe gcina kuba nalokho ukuphikisana ngaleso sikhathi sekungasiyo ukuphikisana kukhulu kodwa ngikholelwa ukuthi kufanele niqhelelane ngombono ukuze ngigcine ngithola isisombululo esisodwa ukuze ngihlale ngihambisana nanokuthi nazana ukuthi umdumazi uma sekuze kwafika la ukhoneka kanjani uMvelase uma sekuze kwafika la ukhoneka kanjani siyabake nalokho njengabantu kodwa nje ukusebenza kwami naye kusekuhle kakhulu futhi ngikubona kusazohamba ibanga elide kakhulu ngoba angakuboni okungafika kuma endleleni sesidlulile entweni eziningi ebesingayivezela abantu mangabe zenzeka kodwa sidlulile kuzona usho ukuthi ke akusekho okunye okungasedlula ukhipha isidi lapho ogadle obonakala ugadla bonke abantu ala enqelweni nje ngakufihla wathi uthunywe yimina ngawuphendula uthini lo mbuzo cha ngabe mina ngisuke ngikhona nestudio mawenza into ngoba noma ngilalela masuphumula umsebenzi cha ngingakulamulela impela lapho kwaMvelase ngabe ngiqamba ihlaza na bafowethu niqonde lo umsebenzi kaMvelase la kumdumazi ukumeneja umsebenzi asuke umdumazi sewenzile hayi ukuthi uMvelase uthatha ipena compozele umdumazi noma unezinto ayishoyo wathi umdumazi akenze yebo zikhona izinto ezithi mangabe iqhamuka ngingakusho nje lokho even kuwo lo msebenzi enguphethe ngesandla bafowethu ngumculi nginemizwa kwesinye isikhathi nami ngiyena imdoje njengenkani ngiphume ngalena ngiqhamuke nentisi final sengithi sengiyenzile eyihlaba ukuthi kodwa lokho kufanele ngaba ukwenzanga kodwa kuthothi sekulate nami ngoba bengivele ngifuna ukuthi kwenzeke so akazi lutho ngokuningi okungaphakathi emsebenzini naye usuke ulalela umsebenzi njenganje nonke abafowethu mangabe usefike endlebeni zakho usuphelele akukho ke angithuma kukhona ethi angikwenza ngoba sihlanganisa umsebenzi awufithi uvele ukhona esingazi ukuthi ibanga esulihamba nayo lingakanani njalo njalo so angeke ngize ngikwazi ukuvumela kwamina makungathiwa khona into aqhamba nayo ethi angiyenza ngoba ngizoyibuza umbuzo ukuthi ngelinye ilanga mangathiwa akasekho eduze kwami ngiyoqhubeka kanjani ngihambe kulezo zinyathelo so nje ayikho into efana nale akekho umuntu abengithumele kuyena umhlengemali ethi angihambe ngiyena ngiyinsizwa nje nami ngendlela yami ngoba insizwa ngisuke ngibhekene nazo ngisuke ngibhekene nami mangathiwa ngivumela ukuthunywa umhlengemali ethi angithini kubani mangihlangana nalowo muntu eworkshop umhlengemali uzobe engekho umuntu engisuke ngigadla kuyo ukuthi ngiyazi ukuthi noma singadibala vele hayi vele yomenzana oh kulezi insizwa otholakala uyigadla umlandeli bavele bayishola babo akukho la kubizwe khona usibanibani ucabele nazo noma uphendule esuke ezikushilo
Kulowo mbuzo nje ke ngiyawuthanda kakhulu. Bafowethu ukushingelana noma ukungekisana usuke kungashimbi. Akekho umuntu engathi mina ngixabene naye. Futhi akekho umuntu mina engiqondene naye. Ngifisa ukuthi ngiyikhiphe lento emakhanda abantu abathize abacabanga ukuthi mina kunomuntu okuthi uyicompetitor yami kuthiwa ngiqondene naye. Akunayo umuntu ikhona injoko nje. Cha, mhlambe yena i-competitor yami angazi yena obanga nami. Mina cha hayi anginayo engikhompyutha nayo. Ikhompyutha nabo ngoba manje ngeke nje futhi ukuthi umi e-workshop kunomuntu omi e-TK hostel bese kuthiwa lo muntu lo ugijima naye nithi nishaya intambo niya enani. Into engekho leyo. Uma ngabe ngigijima nomuntu kufanele kuma level afanayo. Manje ezinye ziyamemeza, ezinye ziyacula, ezinye zenzani so nje into asidlule kodwa lapho ngenze ngigcwele kakhulu ngoba manje into nje ngathi ishule. So bafowethu bonke nje abantu abakhona siyancikisana ngendlela futhi okuyiyona yona asixabene. Abalandeli bomculo abayikhiphe lento emakhanda abo ukuthi khona umuntu okuthiwa sesixabene naye. Uma uthe wena wezwa sengazathi khona umuntu engigadla ngoba liyangidida kahle kahle igama lokuthi khona abantu engibagadile. Kodwa ngosale sengikuvuma ukuthi ngoba ngizophendula umbuzo wakho. Anginabo abantu engibagadile. Ngiyibongile ngabhula isihlangu sami yayithungalele nenxeba. Usuke sekuyena umuntu oyihlazekela ngendlela yakhe ebona ukuthi mhlambe lokho kuqondene nobani. Angikho ke mina la. Kodwa ngokucula bayakuhlula. Obani? Abaculi. Hayi angamboni ongangihlula ngicula. Uyabahlula. Hayi ngabehlula impela kakhulu. Batshele. Batshele. Cha madoda. Awubatshele. Bafowethu nonke neniphatha iginqi neniphatha ama-microphone eniculayo. Abanye benu ke angibazi ningixolela. Khona abanye engingabazi engingizwe ngabantu kuthiwa khona umculo ubani. Abanye bagcina sekuthiwa ke abanye kuthiwa bazwakele sebe nezinkulumo ezithize ezizakini. Ngibe ngingabazi ke bafowethu kuzofanele nginikeze isikhathi ke ngithi ukulalela ke namanye amavukana akhona afikayo. Abaculi bonke nje abakhona bafowethu kusazofanele besebenze ngoba angamboni mina umculo ongathule ngamaphambi bami. Bafowethu lento eniyenzayo nithi nizocula ngalendlela enicula ngayo bese nithi kusasa liqhudelana nami. Ngizokwenza ukuthi nami ngigcine sengihlula. Ngiyanihlula bafowethu, ngiyanihlula nje. Cha bafowethu ngiyanihlula. Abashayela ingoma yodwa sivalelisa. Khona bathi mfecha uyabihlula. Awucule yodwa sivalelisa nje. Ongakwazi noma yipi. Ngoba nginokuthi kule group ngibatshe